Mhlambe ake siqaleni ngomsombuluko kuya kulesine Monday to Thursday kusukela ngo12 ebusuku lapho sizoba noZama Mseleku benobingelela Mpanza Monday to Thursday uZama Mseleku nobingelela Mpanza kusukela ngo12 kuya ku3 ekseni bese kuthi kusukela ke ngo12 kuya ku3 ekseni Monday to Thursday ngolesihlanu ke manje kuzoba ke noma fresh uThokozani Mpungose bese kuthi ngo3 kuya ku5 ngomsombuluko sibe no Londa Mbatha ngolesibili kuya kolesihlanu kusukela ngo3 kuya ku5 ekseni sizoba no Phindi P kuthi ngo6 kuya ku9 ngolesi Monday to Friday sibe no abasakazi laba mhlambe esingakusho lana ukuthi abasakazi sebemkatshubovu laba emsakazweni okuyibona asebezosiphathela ke uhlelo lasekuseni i-breakfast show mhlambe sicina ngapho sebanje Rosa sakwaza lokopela lapho lomphathi ukuthi kubika shasi ayangifihlela ayina lemshini eqinza khona iningi ama-gadgets bawabeke kude ka manje ngiyabuza angikwazi siyabonga kakhulu kumRosa Buthelezi noSipho Mbatha usigqameza okuyibona basoziqhubeka basiphathele uhlelo lasekuseni kusukela ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 to 9 hayi wathuluka umfyo washintsha ayiphelelisiwe ke basho washintsha akasasiloni bakani sengibuyele ekhaya masiqhubeka kusukela ke ngo9 kuya ku12 ngomsombuluko kuya kulesihlanu uLady D uzobuya bese kuthi ke ngo 12:30 ngomsombuluko 12:30 kuya ku3 o'clock ngomsombuluko kuya kulesihlanu uZimdola uZimiphibiela noSifiso Sibiya King Sifiso bazoqhubeka nalo hlelo bese kuthi ke ntambama ngomsombuluko kuya kulesihlanu futhi kusukela ngo3 kuya ku6 kuzoba ke noTshatha uKhathita Ngobe noSelbeyonce noNgcu Dube mase sithi lapha Monday to Friday 7 to 8 for esports isoba no Victor Mlife 8 to 12 Monday to Thursday uNkosinathi Mshengu Koroskuba 8 to 12 Fridays uZandile Zildladla 12 to 3 ekseni Saturday uNozipho uMazulo Zulayo Zulu 3 to 6 Saturday morning uLindani Lihlophe and then mase sithi ngomgqibelo 7 to 9 uLucky Nkosi 9 to 12 ngomgqibelo ubingelela Mpanza ne edition entsha ke ekhaya lethu Khozi uvusizwe langa from 12 to 3 ngomgqibelo uThokozani Mafresh Mpungose siphathele top 28 mase sithi ubuso busha ngomgqibelo 3 to 6 sibuyisa uSithandwa Nzuza ngomgqibelo 9 to 12 sinolihlophe futhi ngomgqibelo ngesonto 12 to 3 ekseni sibuyisa uZandile Zildladla Sunday 3 to 6 ekseni mase sifaka ke uSiphiwe Sibiya yena owini wethu wokugcina wow ay mase and then ngesonto 7 to 9 ekseni sinothokozani Mamkhize Ndlovu ngesonto 9 to 12 eShilo sikhuphuka noPhindi P wow Sundays 12 to 3 City uLucky Nkosi sibonge bese kuthi ke ngesonto kusukela ngo3 kuya ku5 uxolo kusukela ke ngo5 kuya ku8 ebusuku kuzoba uThokozana Mamkhize Ndlovu ngesonto kusukela ke ngo8 kuya ku9 uBoniswa Moto ngesonto kusukela ngo9 kuya phakathi kwamabili uLucky Nkosi bese kuthi ke icontributor yethu ezosiphathela ke lapha ke eze traffic kube uAyanda Msweli
bese kuthi ke ukhoze FM TV olithanda kakhulu kuzoqhubeke uNeliswa Cele khona lapha ke noMuzi Mthabela. Hey, so kube kanjalo kulonyaka. Kunjalo.